Ebesikhuluma nawe la ngaphandle manje nomshumayeli ize ngaphambili ngapha manje ingazivaleleke leyo nhlayisuthi ayisukume nje ize manje la ngaphambili amen kunesicelo ke labantu abaNkulunkulu sabashumayeli uNkulunkulu uthe ucela umuzi wakhe wakhiwe idoka ke kwalihleli phezu kwabashumayeli ngoba nazo ukuthi umsebenzi wokuphatha kwabashumayeli mayibonke Nkosi abashumayeli ke kwakhulunyiwe ukuthi umshumayeli uyofika nemali engango-1000 asekhona amabhuku asebhaliwe ngoba kuthiwa lo mzilo ukuthi ushembe ufuna ngakepho ongazi ufuneka kubashumayeli njengoba wonke umsebenzi uNkulunkulu ubeke ezandleni zabashumayeli mayibonke Nkosi ukuthi bawuqala abashumayeli ukuba lawa sebekhona beze ngaphambili umshumayeli uthi khona ibhuku selikhona inkosazana mase befuna ukubhalisa beze nemali baqala babhalise bawukhuthalele lo mzi uNkulunkulu uthe usuke usibombele usewujahile uba ube khona amen bese sibona ukuthi osonile laba basonile abatlenda kuyoneka shembe bazothi shembe mase akhumuzwa wakhe emzini womuntu mayibonke Nkosi aphela basho njalo socela ke kubantu abaNkulunkulu ukuthi babe bathathu ngapha enhlayisuthi bazoba bathathu futhi ngapha kwingudlungudu ilakhuna ngenhlayisuthi ke kushobona yonke into bomuntu noma ngabe awuyigqokile ingubo emhlophe kodwa uma uphethe inkulumo oyithunywa abakini hayi usutshela umlando wakho nokuthi kuyini kwenzekani cha sicela umuntu ozosukuma ozokhuluma ukuthi bathena bakubo ngekhala emphefumulo hayi ukhulume ngokuthi kithi wenze ukuthi emzini cha bathena bakini kuze bezwe abantu ukuthi bathena bakini ngekhala emphefumulo ozosukuma ozokhuluma lokho mayibonke Nkosi uzothi usibanibani kwakwabani endaweni ethile enkosini usibanibani amen uma benze njalo kwabantu uNkulunkulu wabusisa amen namakhosazana ngokunjalo inkosazana yona uma iphethe indaba iyahlabelela iguqa umbhobho uze kuyona nomshumayeli ngokunjalo uma iphethe indaba akezi ngapha uguqa lapha ahlabelele bese kufika umbhobho mase umbhobho usufikelekela ahlale endabeni angabe saqhubeka nokuhlabelela nomkhokheli ngokunjalo uma iphethe indaba yoguqa ahlabelele fika umbhobho kuye abese ahlale endabeni bonke abongozijala inkosi yokwabusisa amen
amen. Abashumayeli ke abacela ukuya ngikhumbuzisa uShumayeli ukuthi abashumayeli abantu mabekuza emakhaya ngendaba yekhaya lemphefumulo musubalandisa izinto okuthiwa zifuneka ekhaya lemphefumulo batshela ukuthi bafake emotweni beze ekhaya lemphefumulo izinto zonke bawuzizwa ngoba abantu bajika sebekhuluma okungekhona bafika umuntu lafuka nento eseyihlanakazela ukuthi wayitshela umshumayeli abantu bekuza uthola la abantu ababatshela woza uyokuzwa ekhaya lemphefumulo ngoba yonke imlando nezimiso ezamiswa zabe kwabashumayeli balekhaya mayibongozi ke lokho kwashumayeli ukuthi ocela abantu ukuthi bezwane esiboza wena uze afika zizweni umuntu kodwa kuphela abeze nabo bazokuza ukuthi izimiso zonke zithiwane la ekhaya lemphefumulo amen. Igama ngusakhiwe isibongo phelakho omalume ngomlaba okuyilona sibongo saphethe impilo yami ngokwakha ngilayilanda ngaphansi kwenkosi yamaqaba. Amen. Kufike umama ongizalayo kwingoduso yami ngonyaka odlule ngo-August esanda kudlula emhlabeni. Uthi mengabe efika kuyona abangenanga ngaphakathi kubo ngesizathu sokuthi ubaba wakhe omzalayo uyamnqabela ngoba akazange aphume kahle akakhishwanga wayikhipha yena eza la eThekwini. Ngawuhlela-ke leyo msebenzi ukuthi ngizomenzela wona bengithi ngiyomenzela nje wona ngesonto leli siyakulona. Phambi kwayizolo waphinde wabuya esebuya ngolanga. Uthi akatshele mina ukuthi lo msebenzi ngithi ngiyowenza awukho. Angawenzi ngoba ngeke uzobe impumelelo. Uma ngabe ngenza lo msebenzi ngenzela yena wayizolo yena. Ngiyabazi mina abangaphambili kwakhe ukuthi bangakanani abahamba nawo benenkinga efanayo nayo le yakhe naye elivimbile. Ngiyayazi ukuthi isuka le nto naye esivimbela yina. Wasethi angiyeke lo msebenzi ngoba uma engawenza kuzophuma isidumbu. Uma usethi-ke uyabonga ukuthi ngihamba la ekhaya lemphefumulo ngoba naye wayefisa esaphila kodwa wangenzeka wahamba esakhetha inkosi kuphela engakangeni emanzini. Usethi-ke ubaba wakhe ozala yena umkhulu uNkathazo ozalwa uMgcinseni owayeyinyanga naye umkhulu beyinyanga. Umkhulu wabaningane eziwu-15 kodwa kwaphila eziwu-5 kuphela. Sasazi ukuthi ingane zishonile noma mekwenzekile ingane yadlula. Kodwa njengoba esebuya uma uthi lezo ingane ayishonanga zayibulawa uyena umkhulu njengoba eyinyanga. Kuthiwa wayeyithatha enza umhlatshelo ngazo. Ezinye kunendawo eyayidama eyakulona afike aziphi inyawo yakhe. Yilelo cala-ke bethe angizolithetha ngicelele endlini yakumlaba ukuthi uNkulunkulu ayikhumbule athethe amacala ayo. Amen. Inkosi ibuse elizweni. Ngekhetha inkosi enkulu yaseKhini uNyazi. Amen. Umfana wakwaQwabe kweSakabiyela eMpangeni osuka eMthunzini kaNgubane uyikhala komalume la engisekele khona kakhulu. Manazaretha ngikuqiswe usizi leminikelo engabe kade ngayiletha la ekhaya lemphefumulo kodwa ngaze ngikwenze lokho okubuhlungu endaweni engafanele. Usise kusele umgodi ukuthi kuphela ngigqinje usizele ngenta mina. Ngiyakhumbula ngelinye ilanga kuthiwa ngilethe imbuzi la ekhaya lemphefumulo
ngathi ngangifuna imbuzi yokuhlaba engathi ngizokwenza umcimbi ekhaya komalume engathi ngihamba ngifuna imbuzi yokuhlaba kodwa ngayalelwa elinye ikhehla elathi angiyela ukudayisa khona imbuzi ngafika khona ngafica ikhehla elathengisa imbuzi elanehlo eliphazamisekile laleli khehla ufunani mzukulu ngathi ngifuna imbuzi yokuhlaba laselithi azikho imbuzi yokuhlaba la kodwa imbuzi ezikhona inazi lezi lakhomba lezi ezincane ezifunakala la ekhaya lomphefumulo kwangathi ngiyachaza ukuthi angifuni lezi ivamisa ukuthi ngiyengizwe kuthiwa zifunakala ekhaya lomphefumulo wasithi lo mkhulu ngingaqina kulugwinya wayesithi lo mkhulu zibophe mzukulu uyihambise la ibopha zabazine ibhuzikazi zodwa kwangathi ngiyachaza kwasobokuphaphama kwami eyinsukwini ezidlule sisemhlanganweni njengoba October kusebusuku manje sikhumbuzo kumemeza lenkosazana lithi izilenkosi ozophatha inkonzo yasemini umshumeli uMajiya kodwa kusebusuku kwangathi uthi umshumeli awu bakhona nje abefundisi wayesesuka la wayeguqa khona wayeseza ngakini wasekukhuluma wakhehla ekade eseceleni kwami athi lamakhehla iphethe imbuzi emhlophe eyibambe izimpondo ngapha nangapha ngoba kwakusebusuku ngangibona ingubo emhlophe ngizwa lezi kuphela ngoba nembuzi emhlophe alamakhehla weMajiya utheni ngale mbuzi ngoba isize yaqanje igama kwathiwa eyabantwana wayesethi umshumeli uMajiya wemakhehla iphe yesibili yokubahlukanisa nebele abantwana bathi asazi kuwe wathi angazi nambuzani babadala eyinsukwini ezidlule ngisethempelini phezulu inkosi unyazi iphethe iphepha ihamba nabashumayeli yaphakathi nendawo ethempelini yayisihlala phansi etshanini yabheka ngasepulpiti saguqa ngamadolo thina silandela yayisifunda leli phepha yathi mina Shembe ngisihlobo sawo wonke umuntu omdala nomncane kodwa lokho anikubongi ngicela intethelelo ethongeni laKangubane komalume eMthunzini ngaphansi kwenkosi yakaZulu angaze ngikwenze usizi namhlanje limenhla kimi ngiphilele ikweletu nemoto inganza kwethu bekumele ngabe ihambile uthani kodwa khamba ifoni bemele bihambile ngiyathembisa ngolesisabatha elizayo ngiyathembisa thonge lihle ukuthi ngizoyiletha leminikelo ukuthi kanjani angazi kodwa ngizoyiletha leminikelo embuzi nophethola nginawo anginalutho inkosi ibusesenezwile amen ngiyayithetha inkosi enkulu yaseThemba kaNazaretha amen ngiyanikelela kaNazaretha lo khulumayo usalile wabaXhulu entabeni zaseshowe enkosini yakadala kaMyela amen amen uthe ebusuku kuzoza kule namhlanje ngazi ukuthi besikuphi umuzo wenkosi inkosi unyazi lwezulu lubuza inkosi yalapha eMaqadini uthi uyanini emzini wami wasekhaya lomphefumulo waze kwasuka amakhosi akude wena ulapha eduze ungayi ekhaya lomphefumulo yini inkosi udabeze nje akakwazanga ukuphendula belokhu ebheke phansi yathetha inkosi ithi kanti uyawuphikisa yilo muzi wami la ekhaya lomphefumulo na ibuze kwaze kwabathathu emva kwalokho amakhosazana behamba nonyazi lwezulu avelana akhetha isipho ngiphaphame lapho inkosi ibusise elizweni amen mina igama lami nguthando kwakhe uthando wakhe akaphamisizi phela igama lami nguthando kwakhe iqhamuka entabeni zakwamaphumulo esigubhini saselwandle nami ngithulo ukumala uthena ucela ngizomthethela amacala la ekhaya lomphefumulo kodwa futhi uthele walo kuza
kukhona abamthathayo abamthatha kanjani bamthatha kanjani kodwa ke ukula ekhaya emphefumulo ucela ngizomthethela amacala bese phinda uqhamuke umkhulu athi umkhulele umkhulu usodakeni udaba akulona ungathi udaba engathi lulokani usengibika ngeke igama-ke usethena wena bheka abakubo saqamba igama abasikwathe wawuzobheka abantu bakini wenziwe ukuthi ungasinaki sicela ukuthi uhambe uye lapha ekhaya emphefumulo uyositela amacala nami ngicela ukuthi engathula engayenza mhlawumbe awakhe abakhetha sikusiza ngosibusini kuswini ngiyababingelela abantu wenu lokukhulumayo uMasithiswa kaNdlovu ngaphansi kwenkosi yaMaqandla eMzinyathi kodwa senomuzi la kwaMasha kusho ukuthi ngiyibonakala seziwu-2 esiyesidala ngicela ushabantu angithethelele ngoba manje angikwazanga ukuzala embhobheni kwangakabi khona umbhobho ngasilokhu sekukhulunywa ngombhobho ngase ngingasabanga ukuza kusho ukuthi sasila ekhaya emphefumulo ingane kasisi wami naye ingazalwa esihlaleni indelani kusho ukuthi bese-ke siyasebenza kwasakhiwa lolu donga lolu njengakakhiwe ezinye izinto sikhale lolu donga ebese sisebenza sisuka bese sihlala phansi-ke lapha sekuyadliwa-ke bese abantu bayaxoxa abantu yonke into bathi umuntu njengoba mina sengize la sengehlelwe ukuthi nokuthi njengoba ngiqalile nje sengezelwe ukuthi nokuthi bese siyabukana engane kasisi wami ukuthi mina ngabe thina okwethu uzokwenzakala ngabo unyazi uyasibona siyasebenza ngabe bona abakithi bakhona khona abazosibona yini ebese siyagodukana ema ngifika ngilala endlini ingane sikhabe siyahamba ngelayini ihlala khona ehlaleni indelani thina mina ngodwa ngoba sisebenzisa isibongo sakomalume sakamuthi ubokamuthi komalume semakhobeni ebese ngithi masengilele ebese ngibona unyazi wezulu liqhamuka ngakomalume liqhamuka nomhlambo engingawuwazi ukuthi ngathi inhlangano yeKenani bese ngithi mina ngibusisisi wami nomuzi lapha emakhobeni nasesikoleni emakhoba makamuzi wezobona ibona inhlangano iqhamuka ngasemaqobeni ihambe inhlangano ngoba ngazi inhlangano mina isuke ebuhleni lona ishoda ngasemzinyathi ajabule ukuthi mhlawumbe ekhaya ejabulelane inhlangano uyawathanda amanazareta ajabula thayiko ngeke lo mhlanga sisabukenzansi ayiqhamuka khona ngasemgaqweni lo oqhamuka ngasemathuneni lawe emolweni kanti uyasezokushushuka ngaphezulu ngakomantu ngasesikoleni amakhoba selujuluke selumanzi lizoligaqe nobhola ehlombe ngithi mina hayi bona ngibona pheze nolokuzana nobhola usejuluke kanjena mangithi ngiyambuka akayifana nje icathulo sithi ngaze ngajabula ngizobona inyawo kababa namhlanje hayi bese leze bathi bese eduzane kwethu bese sigugilele sesilosimemeza ngoba sifuna labantu esingabathi abaningi abeza nobakunyazi wezulu bese sifike eduzane kwethu bese thatha ubhola ukuthi dli phansi ebese liyasibuka lulandela lashama sayini nje lamedane lathi lakhomba kanje laseladlula lahamba hey ngapha lapho ngathuka ngathi ngibo engabongezakalani mase ngabuke sengithi uNkulunkulu ngala siswami lezi sinawo la ngixoxelele ngibuse yona ngala siswami ithi hayibo we aunt ngithi mina bathi hayibo ibuke ngibuye la namhlanje angilazi ukuthi ngikazi ukuthini ngithi mina athi ngibube izizwe ngezizwe angazi noma izizwe noma yini eziningi siziqobela iziko lezi eTheloShoprite engagotshiwe siziqobela zona sizinika zizinika ukhona nje abasemabhasini manje mina ngiyabheka ukuthi lapho sengijuluke sengimanzi ikhomse zizababomvu uthesela ahambe ebhasini ngoba manje amabhasi aseyaguma abantu basemabhasini abangazange ukwehla abantu basifuna ukuhamba uthatha i-tray athi uzoyifaka i-tray lezi engagotshiwe uzoqobela abangasebhasini usahamba ayongena ebhasini uthumekile ebhasini ayiqobela kadele kade sibethila sisiyahamba isibhasi iduma ngayibo mina phela ngihambi mina ngiyasala lana ukuthi ehleke ibhasi sidume sihamba abuye kathi befika lana ngisaqalekile lapho ngaqobelayo abuye ezekumina uthi azongiqobisa nami-ke bese sizabanikeza lezi zikwazi ngase mina nami ngibukele sibonakale kanje ngixoxele sangazi-ke noma mhlawumbe unyazi ngoba mhlawumbe uzivile esikompleni mhlawumbe ngasesikhulukhulu siyacela ukuthi usheba sikhumbule ngoba besisalungisa nathi isibongo sakomali sasekhaya bese kusesesibili-ke dasimati besihleli la siwomama ngazi noma besihleli noma besiza kodwa besibaningi siwomama bese ngibona uba unyazi lezulu ehleli phambi kwethu ebese yaqalasa bese ngakuyakhweba ngicalaze ngemuva nami bese ngabuka ukuthi mina hayi mhlawumbe ukhweba ngemuva kanti khweba mina
bese ngiyaguqala ngikhase ngamadolo ngize ngiyofika kuyena. Mangifika ngihlala phansi bese ngibheka phansi ngambheki. Abesethi wena uyazi ukuthi uyagula ngithi mina ngiqale ngisuke ngibheke phansi. Athi uyagula wena udlisiwe uledliso. Bese ngithi ngisaqalela funa ukukhala athi hayi ungakhala nangomuntu ozokusiza kulelo. Manje siyaqala ngoba ngigcine ngoba ngibone ehleli yedwa bamnyazo ezulu. Mangalazi icele kwakhe ngibona bese ngalazi ngala esandleni sakhe sokudla ngibona ubamashini. Athi uyena-ke nomuntu ozokusiza kulento ekuphethe. Bese ngiyathwala bese ngicela ngicela ukuthi angisize ngoba amandla ngazi ukuthi kwenzakalani kuningi nje bese ngicela ubamashini ukuthi umuntu amsize khona konke lokhu athola umnyazo uzongenzela bese kuyasizakala ngicela ukuthi kusisebenzile. Amina bangcwele. Lo okhulumayo uthandazile wakamaphumulo embumbulo ngaphansi kwenkosi yabana amaNazaretha ngeza kanye la ekhaya lemphefumulo sihamba nabantu bakamaphumulo sizolungisa indaba yesibongo sakwamaphumulo. Usho ukuthi sasihamba nje siwumndeni kanjalo komaphumulo. Kodwa ngokufika kwami la ngafika nje ungakabi kanje. Wakusalungisa kunalo mbhidango abatholiti kanjalo kunomkhohla lana olungiswayo. Ake ngibuyele ekhaya. Uma ngilele ebusuku ngomndeni mini ngiyabona ngilala. Kodwa ukufika kwami lana kufanele ukuthi ngehlele kuwona lo mkhohla kunomuntu omile phakathi kwabo. Ofaka uNazaretha omfishane kodwa futhi ongela umuntu okhombisa ukuthi umshumayeli. Uma ngiqhamukela lo mama iyehla indlelisi usengibuka nje engibukela lapha phezulu athi hayi Ntombi seqediwe bengikade ngigeza abantu kodwa manje sesiqedile. Kusho ukuthi usubuye wena wenze. Ngipinde emuva ngiphatheka manje ngiyaphenduka nginabantwana abathathu. Ababili babafana noyedwa wentombazana. Ngiphendukele laba ababili babafana. Athi mama manje kanjani wabuye ngithi mina kuthiwa sekuvaliwe kusho ukuthi sesobuye sibuye. Esiphatheke kabi sibuye ngiphapha. Bese ngixoxa lento ekhaya. Kodwa bengibona ukuthi indlela ekusetshenzwa ngayo ekhaya amukusebenzi lesizwe abantu abaqalile ngingakwazi ukuthi ngize la. Lona owentombazane umntwana wathithekelwa isisu ngokuchaza kwakhe waphulelwa uma ifika esibhedlela kwasho ukuthi thola impilo yakho ithakathaka ngeke amelane kusho ukuthi leyo ngane kwacaca ukuthi kumele ukuthi ayikhishwe. Manje umehlangabezana nenkinga noma ikephi la ehamba khona ukuthi engakasho ukuthi nje uvele indaba ukuthi alungise indaba yalengane ngale kwanokho ayikho into ezomlungela. Kwenziwe njani na Ntombi? Manje sithola ukuthi bakhona abakhokheli abakwenzayo lokhu kulungisa indaba yokuchithekelwa isisu. Uthi kodwa lo mntwana angithande ngenzele umuntu ozothi sekwenziwe kuphinde futhi uvele ukuthi akwenze kangakani. Ngiyaye ngikulaleleke nje uhlelo lolu izwi lomzansi. Uthi ngokunye emini ngiphakame inkonzo siphakathi lona okhulumayo uchaza umkhokheli umama uMadangazela. Uchaza ngabantwana abaphuphunyelwe izisu uyachaza ukuthi lezo ngane mayingabange zizeyilungiselwe ziye igcine ziyingane nje lapha ngaphandle ezidle emgodini wazi wathi konje ukudla senachitha kobhima ukuthathwa imoto phambi kolahla angisanako ukuthi ngichithe emgodini kanti laba befike besizakale khona. Ngajabula amaNazaretha ngoba isikhokho nje ngempela nginomgodi mina la ngichithe khona. Kodwa kwangiphatha kabuhlungu. Lo mntwana ngihlala naye lo mntwana waphuphumela umntwana uhlala eThekwini. Uyabe ngilele ebusuku ngibona lo mntwana uthi ma uyizwile inkulumo ekade ikhulunywa ngendaba yokuphuphumelwa izisu na? Ngiyithandile lanto kaMadangazela ngithi nami phela ngiyithandile umama uMadangazela ngiye ngizwe nje ecula kahle ebuhleni lapha ngeke kodwa ngize ngimkhombe angimazi. Ma ayi ngendlela ayichaze ngayo umama uMadangazela lento
ngiyangcwele Nkosi yamakhosi ngiyaxolisa ngokungabingeleli sekutheke nje sengihlela ukuthi ngingase ngize la ngoba kulabafana ababili abavela ukuthi kuzomela ukuthi bagezwe la ekhaya lemphefumulo kodwa kwasho kusesibili avele lo nomunye athola itongo usanda ngithola nje le tongo kodwa lo mfana uvele uyafika kumina ukuthi ma hamba uyeyilungisa leyanto konje kuphathi ukudla naku 500 rand uthenga igrosa naku 200 rand ugibele ubone noshintshi wenze sure ukuthi uyanikela kodwa imali ekhona nje yile ngithi ngizovukela khona enogcina-ke kube sengathi ngiyahamba nje ngabe esangeni lesangeni fina ngisazi la ngiqhamuke khona ngisazi la ngiya khona ngithi ngikephi mangila uma ngithi qhamuka insizwa nje eThekwini ngoba ngangiyitshelile ukuthi ngothi uma ngifika la ngicele ubaba uMajiya anginikeze inamba kamkhokheli uMadangazela iqhamuke ngensizwa eThekwini kolishishete nemkhono emide nejezi uhafu ngithi kosambathi ukhona umuntu okhona la ngithi laphenduka hawu lo baba ubamba athi mina ngubaba uMajiya hawu wena ngipeni ngaphethe ngangithenje ngokuthi mangikubona unginikeze inamba kamkhokheli uMadangazela ngicela nje ukuthi ngithole umkhokheli uMadangazela bangcweleke njengoba ngila sengibuzile nabo baba la ngesikhathi ngiyena Kosibusisa ba kosibusisa igama lami ngisebenzile ngoba ngiyela Sibongo ekhaya kuseMelmoti okuba esigodini sakaBhagaza la ngizalwa khona ngilana bangcwele ngokuthunywa ubaba wami ongizalayo ngasekho ofike kumina wathi wangitshela ukuthi lokhu wahamba thina sazi ukuthi wahamba kodwa akahambile uhleli lahleli khona asetshenziswa khona wathathwa wathunjwa uyasebenza la asebenza khona wathi ucela ngizomkhulula ucela ngimiyele kuShembe ngiphathe imali yo50 rand ngiyomkhulula lahleli khona ukuthi akhululwe ngoba uyasetshenziswa ngisho sekhathele uyasetshenziswa ngisho engadlile selambile ngathi baba ngizokwenza lokho uzongipha amandla ngiyabonga ukuthi namhlanje ngitholile amandla ukuthi ngikwazi ukufika la ekhaya lomphefumulo ngizomkhulula ubaba njengokucela kwakhe ngicela uShembe angikhululele ubaba njengokusho kwakhe amen Mhlongo ey'ntabeni zaseshowe enkosini uNtulo yayo isigodi kuseNyathi shuthi ngelinye ilanga lami ulonyaka lo ngasikhuluma sinabafowethu kodwa sasingaphelele ukuthi ngoba sesenzele umama isitwalo ngicela ukuthi ngimuphe ukudla shuthi emva kwalokho sisahlezi kwabe sekukhuluma kumina ikhehla elathi lumkhulu kamama lela kaNtuli yilo ofanwe uManzana wayebe eyinyanga uyacela ukuthi lo msebenzi engicela ukwenzela umama ngingamenzeli ngoba sekuney'khathi ey'ningi efika kumina ethi ucela ngimyele emzini kaShembe ngomhlambulukela ngoba yena wabe eyinyanga so iy'khwama zakhe zinamathunzi la ahambe avimbe ukukhanya kwini so uyacela ukuthi mase ngemzini nasekhwameni ngimthengele iy'ntiqane ezimbili ebese ngimzela la ekhwameni nekhwama uma sengiyihlambululile uyacela ukuthi angabi khona uyisebenzisa ngoba zomdalela ubumnyama afe nokufa so ngiyacela-ke ukuthi uNkulunkulu wasekhwameni angikhululele bona amen wezulu nomhlaba siyabonga kuMvenqangi uyazi wezulu uba asakhele inkundla emhlabeni ngesikhathi sesizukulwane esiyithina sokuhlambulula abazali bethu sengathi uNkulunkulu angasipha uqhawe nokuqhawekazi ngoba
ngiyengizwe ke abafowethu uma bekhuluma besikhuluma nathi idimeni khona ekuthiwa isamanisi. Sengathi impela sifaka isamanisi ephaketheni thina sizukulwane samanje ngoba lokhu uNkulunkulu akwenzile ukwenze ngemihla yethu. Uma sigeda noma sigeda umgodi wawo sothwala icala izukulwane ezisilandela ngoba ziyothi babe yizeleze babehlakaniphile into engekho emhlabeni babekhosha bethi bahamba noNkulunkulu emhlabeni kodwa abasizanga lutho ngoba uma ubheka umkhandlu wasezulwini thina siyimbewu eyatshalwa emasimini emile. Abazali bethu basitholele emasimini anokhula ngoba ukubonakala ezweni lakwethu leli ezalelwe kulo izwe lase-Afrika akuyona into yamanje, into yasemandulo. Kwesinye isikhathi abonanga abanikazi bomhlaba kodwa abanikazi bomhlaba babephoqa ukuthi abangene konini ngesikhathi kungena abathumbi bezosithumba ezweni lakithi. Abasithumbi basithumba ngoba sesilula kusho uShembe ngoba sasesilula ababengaphambili abasizanayo base bemqelisile umvenqane phakathi kwabo baqelisa namathongo okuyiwona esiphahlile base besala bebuza abantu zithe uma ifika lezi zizwe ezingabathumbi bethu ezisithumbile zafika sesilula singasenawo umvenqane umuntu eselula abantu futhi sebehamba kuze kulelizwe sebengawuhloniphi umhlaba amakhosikazi alelizwe esihamba kuze sephumule imvulo yawo idwaba abanomzane sebahamba ngengubo zesono bengasabhili umhlaba bengasawubhinqile bengasamhloniphi umvenqane bembatele behamba kuze base benyakalula basithumba base besimama besithumba base besikhipha bakhipha iy'nkonkwane ebuchosheni bamagandethi emqondeni yokokube bakhipha iy'sekelo okuyizona ezazezizwe simame bakhipha ubungcwele noma ngaleso sikhathi babizwa kuthiwa inhlanzeko bakhiphe emadodeni bakhipha kumakhosikazi alelizwe base bebhonqula imkhawulo namasiko bafaka imkhuba izwe lapho namhlanje indoda kulelizwe isiyijabulele nje eyicilo ithengele unkosikazi ithayi besithi ngayibona into aluhleli namadoda abantu ayibona into lapho seyigqoka ithayi ancoma into ewukufa engqondeni yendoda yelizwe la ngeke liphume igama elinjalo kodwa likhona ubongibhekela ngakini noma thina sabanazareth sesikhalinywe umthetho kaShembe siyikhuluma thina leyo kodwa abantu ezweni esakhe nabo uyizindoda incoma unkosikazi wayo phakathi kwamadoda ingabona besigqoka ithayi umkami uthutshana into ephuma emlonyeni wendoda lengezi ukuthi ihlaza kanjani udalwa yini abantu balelizwe baphunyuka endleleni bangena ehlazweni ngoba lokuShembe usesigalele unkula ukuthi akunokuphuculula insila labo bantu ngoba labo bantu noma baphunyuka endulo benza leyo nto bangena la enhlabathini abahlule ethuneni lokho kufa kwabo nalokhu kulahla kwabo umthetho kuyabuya futhi kuze kithi kuze kithi noma thina uShembe sesifundisile uba ngabantu balelizwe kodwa bavuke bangavuki kuwe ngoba bavuke ngani yakho imali ezibe umhlola ngegcikeni uthi uyiNazaretha umnumzane ingane yakho nje imali iphume ibhembelele ngenza into ebheke eceleni kanti uvuka ladlozi lendabuko esibongo sakho elapha lenza imkhuba ngicela uNkulunkulu afihle umngane bami bese ngifanele yizwe evesini lekhulu namashumi amabili 120 South Africa vuka zokhele isikhuni zakho South Africa
izulu siba semva kwayo silalela inkhondo ey'memezelo zezilapha simuze ukuthi senza kushona lokhu walalela wenza ungalaleli ungenzi i-Afrika ilanga lakhona izizwe zonke ziyolotha ngoba sesizwile ukuthi lapho ekhaya liphefumula uNkulunkulu khona abalanda ko-Europe khona abalanda ko-Asia abahamba belizwe kaMthaniya beyofunda uvukelizwe bafela khona uShembe yabalanda abanye bafika khona bafike baganana nezinye inhlobo zezizwe bathola ingane lezi ngane namhlanje ziyabonakala zingena lapha kulomuzi ikhala imphefumulo kodwa siney'nwele ey'hlala eqolo ziwuhlobo kodwa ingane zase-Afrika ngoba iqhamuke embewini yase-Afrika njengoba umthandazo usho ukuthi ilanga lakho-Afrika liyophuma bengathandi lo muzi uNkulunkulu awakhile ezweni lasemaqadini ngiyadabuka njengoba senze kwathethisa inkosi yesizwe amaqadi sengathi uNkulunkulu singayibeka inkosi yamaqadi siyithandazise isukume mayibonge inkosi ngoba uNkulunkulu wakhisa umfula wakhe ezulwini okubeka ezweni lasemaqadini ngeshwa beyifika inkosi yamaqadi kodwa beyisuke ifike nje kulo mcimbi ayikaze ifike izokhonzela imindeni yakubo ngoba amakhosi alelizwe lasemaqadini wona kufanele ajabule ngoba uNkulunkulu wethu wathi mayibuka ezulwini ebuka ingxenye yomhlaba ebalazweni lonke lakhe wayesekhetha izwe lasemaqadini ukuthi uNkulunkulu uzohlisela khona okuzogeza izizwe mayibonge inkosi mangikhuluma ngezizwe awubheke oseceleni kwakho ukuthi umuzi uqhamuka kuliphi izwe umuzi uqhamuka kuliphi izwe akuzona yini izizwe lezi ekhulunywa ngazo amhlaba yalingana koMpumalanga koNtshonalanga izwe amagumbi namanye omhlaba eMpumalanga eNtshonalanga zonke uyimemile uShembe zize la akamemile thina esiphilayo uShembe uvusa amathuna wavusa uShembe amathuna abanenhlanhla abathi lempula njengoba kukhona uNkulunkulu oqhamuka eHostela kukhona uNkulunkulu oqhamuka izwe lonke lasemaqadini bahlangana lapha ezansi lomfula lapha ekhoneni la bahlangana khona hlanganisa izizwe nezizwe uShembe abanenhlanhla abathi bambona uShembe ehamba kule mpula behamba ngetimela kulolayini abawu-4 ehamba ediliza ifike badilize lapha ekhoneni baphuma abantu basakaze yona babona amatsheketshe uma ephuma ehlabathini bakhuphuke bazongena lapha ekhaya emphefumulo ziphume le yitimela unyazi wezulu lithi ngapha umhlaba wonke ngapha baqoqa uyamuza umntwana ade ekhuluma njengamanje uthi lo mntwana ubekuyizinkumbi zabantu unyazi wezulu ejulukile manzi ke sikusho lokuthi abanenhlanhla bayabambona uNkulunkulu thina sihleli naye eparadisi njengoba eseMpumalanga nje uShembe useMpumalanga isiqu sakhe senyama kodwa ngomoya wakho wasezulwini ugcwele umhlaba wonke uyasebenza ingakho abantu sezibaluso sithi abeze ekhaya emphefumulo ngosuku lwesabatha ngoba usuku lomkhosi wethethelelo usuke esebenza yena yedwa uShembe thina sihleli phansi seshayele etshanini sinika yena ithuba asebenze uyena okwazi ukufuna umnyombo ukuthi ngane thitwa yini hayi muntu ngiyaxolisa le mali anginayo nabamkhuphe noma nginayo engayinginike ngoba angikwazi uyayela umuntu mina abantu mayela umvenqa unyazi wezulu angisho ukuthi kubi lokuwakusho kuhle impela kodwa usufikile lapho uShembe khona azi umnyombo ukuthi ingane yakho yindaba yathithelelwa isisu akona ukugula noma kuthiwa badodokotela bekakwazi ukuyimuma nami ngiyakhumbula kakhulu inkosazana yami ewuthundane ekhaya umakoti wakithi uMasiya bathi ukugula okumphethe ngeke asakwazi ukulonda umntwana lo okuyena wafikisa kwanza kubo umakoti uyavuka ngixoxela ukuthi ufikisa kwanza kubo uMashozi uthi wonke ngibonile lapho ukhuluma lapha nodokotela ayikho into abayikhulumayo tshela umkhonyana akadlule emakethe athengele inhlungu bese wayibilisa ibuzi sakwenza lokho kwakwasho sabantu basekhaya kwavilapheka sayeka mase kufika inyanga zokuthi usenza wabobeletha
uthi mayefika kodokotela bathi usumdala usunamalungelo asikho isidingo sokuthi uthi uzobikela umyeni wakho sayina la umntwana siyamkhipha ngoba ukugula kungaphezu kwamandla ngeke ngoba wathi ungambeletha lo mntwana uzofa wena kufingane uthi angeke aze azale lo mntwana waba nesibindi wathi cha angikwazi nangikanile kamajini angikwazi wena manje angambizi ngicela ngingeke ngoba ngifuna kubizela kuwona isifundo sokusayina bathi cha sikizozolumbiza la ingahamba bamdedela wahamba ngokukhanya athi ngelazo yakho umuntu sakwazi sakhe sathi akesibone intungo ukuyiphuza intungo wayiphuza intungo waphuma ngikhuluma ngenkosazana manje esesikoleni njengamanje mayibonkosi eyavikelwa ukuthi kulalelwe izwi eqhamuka kugogo wakhe owayenikezwa umbenqanga ukuthi akhulume nengane yakhe uyaphila lo mntwana kodwa into ephilele analuthi kodwa odokotela basebesayinile ukuthi ukugula kwakhe uzoyibulala ingane la ngone khona liqonda ukuthi naye umntwana ukuthi ukhulume ukuthi wathiwa uyagula akamlaphi umntwana cha kwakungekona lokho uthi ushemba lesibuze endleleni zasendulo sibuze wasendulo ukuthi lokhu kufa ususwa yini akekho futhi umuntu ongakwazi ukugqiba lelo cala ngaphandle konyazi wezulu mayibonkosi ngoba unyazi wezulu lona lizohamba liyofuna impande ukuthi lo mntwana yini emgulisile uze chitheke ingane mhlawumbe naye lo mntwana nje uthola umntwana nje ulala inqwaba ulama inqwaba yey'ngane ezaphiwa kuningi engazi akuzolala iy'ngane futhi zayizolo lezo mhlawumbe yizona iy'ngane zasemandulo ezaphiwa emandulo eseyidala futhi ukhondomo lokuthi ahlale kubekona abantu abazophumela izisu noma abazochithwa izisu ngoba bethi abanjani abazalayo thina singazali abanjani abancelayo thina singanceli namhlanje omama bethu nomakoti bethu banquma amabele bathi odokotela banekhensa umdlavuza kanti umuntu uncelwa umphefumulo wengane masoncelwa umphefumulo wengane ngokungemthetho inyama yakho ayikwazi ukuhlala ingabi nawo izifo odokotela babeyibuka lento babona amashashaza babona ibele libola ongathi ingane encelayo ngokungafanele ingakho etushembe emandulo babeqaphela izalukazi zasemandulo ukuthi ophumele ingane wayibelethiswa kwenza inkozi zokumbelethisa ukuze lo mntwana aphume okhalinganile ngoba uma ehlele okhalinganile uzohlupha lobona umama bethu bevukela imilenze bevukela amabele kanti iy'ngane zingabeleke kubona emzimbeni wabo ezaphunyukayo kodwa okubalulekile ukuthi zayikhahlelwa yini ngoba alona indalo kaNkulunkulu ukuthi ingane ithumele eswini sikanina ukuthi ushembe inkosi langa ukhanya mina ngizokhuluma inkosi yana izulu uthi ithi inkosi yathi thina boshemba asiyidali ikhaya sabantu simdala umuntu ongaphelele asiyenzi into engaphelele akubona ukashemba ukuthi ingane iphuphume ushembe phela umbenqanga umbenqanga uNkulunkulu uNkulunkulu akadali ingane iphuphume eswini sikanina udala ingane izalwe ikhule uma kuyintokazi kuyintombazane yani ikhanda ubuhlobo uma seyikhulile siyivuthile ihambe yogana kodwa abantu abathandanayo ezweni abantu abathandanayo ezweni abantu abaganiselele uma kuyinsizwa ikhule ivusa umuzi kayise ingcwaba abazali namhlanje singabantu thina obaba bethu bangabathina basale bona hambe thina sizingane akuyona into emvelo kaNkulunkulu akuyona indalo kaNkulunkulu kodwa ngoba kuyambathisa emhlabeni kuthiwayo intando kaNkulunkulu yonke into engasile iphuhlela uNkulunkulu uNkulunkulu ayidalanga into ekhatha abantu manje uNkulunkulu usakhele ikhaya emphefumulo ngoba ufuna uzoqeda amanxeba asemandulo angaphinde abe khona ukuze kumazaleke izizukulwane ezolandela umthetho-sisekelo kaNkulunkulu ukuthi umuntu uyakhula lokhu ungasekho ixhegu lifa libancane akakwazi uNkulunkulu ukuthi umuntu usesemncane wazi ukuthi umuntu uhamba ugoduke eseyixhegu umuntu ogodukayo umuntu ongakanani oyixhegu lisalukwazi umuntu ongangamuyaphi
Mangro ngingaba mina kwamele ngimdala nje ubaba kimi. Ngathi lapha. Ngoshawula ethuneni noma wena nabantu abavuleke ethuneni abangayanga la. Shawula kwamele ethuneni. Ukhona lo vivile ethuneni. Iloya akade khuluma ngami zwiluthe ubone. Uthi ungawenzi ungamenzeli ngazi umthuma wakho ungamenzeli mawakho umthweni. Ngoba nami ikhetha elaqotha abantwana. Lezi sifungo nenyoka nabakhunkuli uzuyalinganisa uzuyachaza ukuthi kwavela inkulumo ukuthi ingalo lwethatha hamba yokuyela ngazo kuLucifer. Manje thina masizokhanganene wesikhuluma indaba kamano gogo nomkhulu nogogo lo yakhokho ke oyinikela ingalo udlulile nethuneni ngoba lezi manje zimdlulile. Zitho nawaseziphelizwe wafunga ngayo akadlule ethuneni inzalo yakhe yonke izodlula yona ethuneni noma ngumfundisi omkhulu wakithi eNazaretha ngeke udlule ukoko wakhe kwathiwe lapha ekade umthakala awukwazi umene ungamkhulumeli uNkulunkulu mawazali bakho bakusola uziqalisa basolile abazali le nganda isinamile iphambi kwaNkulunkulu thina sadlala omubi emhlabeni. Phela abazalanga okhokho bethu beyile umkhuba abayenzayo kodwa bakodwa indoda eyini yaxabana noNkulunkulu ezulwini loSipho. Bathola iy'ngolo zabo benza imikhuba njengami nawe namhlanje unenhliziyo ongazange udale nayo embi nenonya. Uyithathaphi leyo nhliziyo? Uhlumile manje lo muntu usebona ibisugulise seqala ukuphakela emthandeni inhliziyo yakho. Usefaka umoya omubi kuwena usunenzondo namaqhubu. Usunamona uyazona. Hlumile phela umuntu akayangethuleni. Uthi umthwala akazetuli. Ngibuke umsizi wami mina ngihleli kude. Mina ngiphethe impilo yakho. Mina ngiyithongo. Mina ngiyidlozi kuwe. Khona ubathi ungekho khona umfundisi. Uba kunjalo abasindisile uNkulunkulu. Into ezihlungu nje manje emzini wengcwele uNkulunkulu mayikhuluma akayiphethi inkonzo yakhe engazange abandise ngathi. Akasimfuni. Mawuba ubheka wapi into enhlanje yasezulwini ungathi awuyifuni kwenziwa yini? Akuthina esimfuna uNkulunkulu yemndeni ethi sizomfunelana ngoba umthetho uzala yakhe mayisusa umkhuba emhlabeni lo mkhuba uba yiphunga kuye ehlele ezulwini wakhishwa. Lasuma lokehla wathetha amacala othekile amacala ilungisa ingane zakhe. Phakathi kwengane zakhe khona ingane eyathatha idlozi yahlanganisa nenyoka. Yafunga ngani kwathi ukhuluma lwamuntu. Ngini-ke uyakwazi ngibonana manje uyakwazi ngibonana. Ingakho-ke kushembuzana kodwa wami siyayifuna indlela. Sizofuna ukuthi inkosi njengoba sizele emhlabeni sicela uyosifunele emathuneni ungene inkosi wehle ngotshani simizana udlule kubaba udlule kumkhulu udlule ukhokho udlule ukhokho wokuqala uze ufike empandeni esibongo usibhekele inkosi lomthwalo wosizi nalamacala nezona ezizenzayo emhlabeni elikabande icala nkosi mayibonge nkosi ulowehla kushembe adlule emathuneni agudluze bonke abangaphezulu ayofuna empande esibongo sakhe. Asizungulu shembe ezenase ekhaya emphefumulo afukafiliza imithwalo hhayi ngento mfowethu oyishoyo yalo mkhulu wakho ungakhuluma ukuthi eqinise phelele kodwa ngimsoli akazilutho phelele kwazile ukuthi wakhona ekhaya emphefumulo awazi umgomo ney'miso ushembe ayimisilele na umgomo ney'miso awuyimisilele ushembe la ekhaya emphefumulo ushembe ayigezi kwabo la ekhaya emphefumulo ushembe ayigezi kwabo unyazi wezulu. Kodwa unyazi lwezulu uma ithongo lakho noma idlozi lakho livumba uyakwazi ukwethula ikwabo. Uyabethula ushembe. Ayikhiphi ikwabo lezi ey'gaqele ney'thakele emsipheni yay'nhliziyo zabo. Ayithuli ushembe unyazi lwezulu abesoyifaka emaduduwini nakunakhona izinto abesegeza bona. Hhayi khona egezelwa ngikwabo. Uyamuzwile uthi uma sebeyigezile bangayithinti abantu. Uzobalusa nini bangayithinti bayithinte kanjani? Asuke phakathi kwabantu ikhwama mayibonge nkosi. Ngeke isuke bengavuma kuphume bona. Mabeke bavuma unyazi lwezulu umsuzwane bathi unyazi liphesheza manje lithathe.
ngoba umnikazi wazo wayikhanda uyamsayela sabo unyazi ngoba waqoshwe ezulwini umkhuba yakho unyazi mase esukuma libhekane naye unyazi alibhekani nomubi ngaphandle kwakho wena uthi unyazi bese libhekane naye mayibongozi konke lokho kade sabhubha nathi ngoba intando yomubi kade yasifaka emgodini kodwa ngoba unyazi siyathuma nemindeni yethu inyazi yezulu ima ngaphambili inkosi ube isiqonga bashayise kuwe bonke bafike bashayise kuwe namhlanje siyakhuluma siyokhuluma zonke ngehlabathini mayibongozi ngoba yini sinehlangu sethu unyazi wezulu mthembu uNkulunkulu ungambhali ungamsheli angabi khona omunye ozombona ngaphezulu konyazi uthi uyasiza akekho umsiza nami ngezo ngizwile nasifanye khuluka ubengathi uzosizwa yini noma ubekazi ukuthi uzokutshela manje ukuthi kuyasebenza sakho oza sosebenza lo mkoshini ushembe ngesathi sebenza lo mkoshini ukhipha lokufa kuwe mayongozi akukho omunye sinamo ngicela ngivule incwadi ngithi abasekorinte bokuqala 3:4-4-3 ya akukho thina sinabo esingalibheka vela ke ayakukho ngicela ngibhekele abathuma konyazi noma ihlathi sokusheshayo ithi abasekorinte bokuqala 3:4-4-3 kulapho ngizoza ngoqala bayithola khona ifanele impoko ukhona usetholile we ngikhathi saba nomfundisi isipilisi wayefundisa igibeleni thina sathi wayethi eqeda ukumemeza besifuni ngizupoko apho Sheshampa. Udaba. Abasekorinte 4:3. Abasekorinte 4:4. Ngokuba angazi lutho ngokwami. 3:4. Na omunye ethi mina abesibili abasekorinte. Awubheka abasekorinte besibili 3:4. Ithembe njalo. Sandebe insizwa kababa ebeyiphukana bafowethu ithemba elinjalo sinalo kuThixo ngaye uKristu ithemba elinjalo sinalo awukale kahle phakathi kwabhisho kakhulu ithemba elinjalo sinalo kuThixo awufunde kahle neze ithemba elinjalo sinalo uThixo wethu unyazi wezulu ngaye unyazi wezulu angisho sinamandla okuqamba ukuthi kukhona amandla okuqamba into ngokwethu okungathi kuvela kuThixo kodwa amandla ethu avela kuThixo wethu unyazi wezulu thina sarate unyazi wezulu sasa kwazo nosebenza ngokushini sohlabelele sithi baba bethu othunyiwe uthe unyazi nangu umuntu ozosiza ubethathi uzokutshela kuthume nambe naye nosebenza ushebe uzofela kusiza akukhiphe ukufa nendumo khipha yonke into ushebe mayongozi mina ngumfazi mina wangikhipha indumo ushebe ngaphakathi eyasesayiniwe sekufungiwe ukhona yonke inhlobo yezazi ezayibhale phansi ukuthi lo siyamkhokhisa wafika unyazi wezulu wayikhipha yonke yona namhlanje uqile mina akongishi isikhwana wakhipha konke ushembe wakhuluta wabona intombi yakugumede lapha ushembe ekhipha isakhe ngaphakathi silenga amanoni nayo yonke into uNkulunkulu wavulela intombi yakugumede amen hayi usungayikhuluma manje
ngathi wayikhuluma uthola kume usungayikhuluma manje umsebenzi kaShembe uShembe engiphilisi wathuma nangu umshumayela anginokukhona lo mama kumele akekho okhuluma mina sekuyisikhathi sokuthi uyikhuluma uShembe esiphilisa silele ukukhwela lokufa uShembe wathumela nangu uSimamani ukuthi Simamani kolisifama sami sikhohlwe ekhaya ephefumula futhi umhlande mina ngisasibhedlela uyazi ukuba ngisasibhedlela wathumela umshumane uSimamani ebona yo uthi nomakoti ngambona umshumane uSimamani ephuma esibhedlela ngambona ehamba ezongena ekhaya ephefumula la unyazi uthe akathathe khona isikhwama wamchazela wabuya naso wasinikeza unyazi lathi unyazi wezulu amathuluzi akuthiwa ekekule uSimamani kakhona emqonyeni sasa asinda nayibongozi ubothembela njalo umveli nqange ukuthembela kuShembe ngendlela ukuthi nasemndenini kube khona abahlakaniphile abathi hayi uShembe uyanekelelwa ubothandana ucele emndenini ukuthi ungakuhluli umndeni mina ngaba nenhlanhla ukuthi iy'ngane zami zonke zathi baba uShembe wasitshela ngoShembe ukuthi uShembe uNkulunkulu thina simemezela ngathi kunjalo bantu abantu mayibonge Nkosi so besiyosebenza-ke nawe othiwe wena uzolahlwa lapho uzolahlwa unyazi hayi omunye umuntu kodwa siyacela ukuthi imindeni yethu elelothu nomhlaba ayingavuki nokuqina ayivuki kuneqiniso ayikukho ukugezwa kwey'khwama iy'khwama ziyalahla bavume yilahlwe uShembe uzobalahlisa mayibonge Nkosi lana-ke bakhonza abahle basezulwini kunabantu ababuzayo ukuthi uma beqala bezongena ekhaya emphefumulo kwenzakalani manje lapho abathi ma siqala sizongenisa siba nawo amandla siqhume iy'nkomo iy'mbuzi ney'nkomo sizokhonza uNkulunkulu ukuthi asuthe imindeni yethu efanele siqaphele ukuthi uShembe akafune inkomo akafune imbuzi akafune imali uShembe ufuna inhliziyo yakhe ephelele qala mayibonge Nkosi uShembe ma uveza inhliziyo yakhe iphelele inganyukile kumuntu uze ekhaya emphefumulo uzokhala imindeni yakhe uzokubulela imindeni yakhe uzoyiguquza phambi kaNkulunkulu uShembe uyayikhipha esigodini sosizi ngaphandle ukhipha imbuzi nenkomo nangaphandle ukhipha imali isiko lasezulwini ukuthi manxusa uNkulunkulu ukhuphe iy'nkomo ney'mbuzi nesimali kodwa lokho sokuphelezela inhliziyo yakho kuphela efunakala ingakho nabo abantu bakini bakhetha wena bayeka labo abantu bakini uzusho nawo ngoba sibani banemali abathi mangangani bona balobe ngithume ekhaya emphefumulweni kungenamali ngenani ukuthi cha bafuna inhliziyo yakho ehluphekile inhliziyo ehluphekile inomveli nqangi phakathi abayifundi abantu bakini ngoba lo wakini vele nama ngase athule angabuza kusenjani ukubuzela komashina lapho uzange ukufundiswe imashini phela basifila ngayo yonke into uthi kufuneka imbuzi engakani uzoletha 10 thathani phakathi ngotweni namsandelo ifile leyo ifile leyo nto kuthi umcimbi uma uzokwenziwa ekhaya ningabovamisa ukuthi umuntu othi kufunekani afune inkomo hayi ikanti kukhanye mazeni izonika mina inkomo ingayithathi leyo nkomo ehlambulukile uyaxhwetha uyadelela inhliziyo yakho ayikho la eke bayimukela abantu bakini ufuneka uma ngabe kuyahlangana nje ekhaya kuhlanganele kwenza umcimbi othize bonke abantu banika ithuba lokuthi badedele iy'nhliziyo zabo bahlanganise kuphume leyo nto kwenziwe leyo nto mangabozisa isidaba sikakhokhokazi wakini abahlanganise kucongolezele kucondolozele wena onamandla kothi uma sekuhlangene bezidawo mina bakwethu cha kuzamekile shodwa into engahayi ngizocela nami lapho kulelifakangiphelona ngigcwalisele bakwethu iphelele hayi ukuthi hayi kulekani hayi balekani zozondlakani ngakhohlani thathani inkomo embili lapha esibayeni mina sokuliphakade ifile yonke leyo ayisebenzi nakhona-ke la ekhaya emphefumulo ungezi uzogcina icala ungezi wokuthi unotho ufuneka inhliziyo yakho inabe kusho umuntu athi umuntu kuzophuma nini mina ngiyakuhamba mina uzonikela phela sengihamba hayi hamba nawo umnikelo wakho ungangeni awufunekani umnikelo funeka wena mphefumulo wakho onabile unabe nokubona odlazi banabile unabe nawo bakubona abantu bakini lengane isikhuthalelo
phela asinikeli ngento yethu sinikela ngento yabo bahleli naye esikhoteni bahleli naye esikhoteni sosi badinga inhliziyo ezobayela uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu ufuna inhliziyo emnene bese bekunika batshela unyazi inkosi sicela usigezelele lelifa lethu lingcolile sathola ngokunuka sifuna unika nangani iyosethela icala emphefumulo mayibonge Nkosi uyabona sekuyahlangana ungakwenzi-ke ukuthatha ulinge ukuthi uzoqhuba iy'nkomo ney'mbuzi nomnikelo uzonikela ungenisa imindeni yakini ekhaya emphefumulo kanti usaphoza utshwala khohlwa qala udla utshwala ucike kahle-ke bese-ke noma-ke ekhaya kini usabona ukuthi uyinto enhle ugawutshalo unconywe ngomakhelane futhi umkhulu wakhe mayengenza umcimbi le sidakwa siyinyene ujabuliswe yilokho ukuthi abantu banyecekeni kini ngoba nabantu baphoza utshwala mosathanda lokho ima ngoba make wabafaka ekhaya emphefumulo kwafika isikhathi unyazi bakhulula ijabalande bayise ekhaya ngeke basafuna utshwala umzimba namhlanje kuphuma abansele angithi njalo nibukayile utshwala baba ukayela ukuhlangana ekoneni ma ufuna ukwenza isiphuzo sakho ushembe usifundisa mihla namazolo every January masekinani kwanje kuyiswa iy'mbiza zedobo ilona jikilabongo yaze ney'mbiza ekhaya kwelomsamo mancane ubeke lapha ilona jikilabongo idokwe ilona jikilabo yasezulwini mayibonge Nkosi uzobona ngawujabula bathi zeli indodana zeli umakoti zeli isalukwazi lapha ekhaya ngoba bona semabantu basezulwini ababukhaya utshwala asathi-ke masubagezile lapha ekhaya emphefumulo utshwala emzini wabo uma usuqala uhambo lokuthi uzongenisa imindeni ekhaya emphefumulo bayanxuswa abantu ukuthi abameke manje bakhalime ukwenza imicimbi imicimbi kade niyenza akuphumeleleki nangacabanga ukuze ekhaya emphefumulo lethwa yini ekhaya emphefumulo ikhini seyisele lokwekhalazela khona iphehla elatholeke ngalo lasendulo kodwa kade yenziwa umcimbi ingathi into leliphehla benzeli ihlangu zomkhulu nogogo kwezindaba zogogo kwenziwe imicimbi yokumulisa amakhosana amadodakazi abekhaya kwenziwe imhlonyane nentombi ziyaphi zonke lezo yithemba ziphelela kulela khehla lasendulo elaliney'lwane egcekeni konke amafika kulona futhi uthatha kodla iy'lwane zakho lekhaya siyawenza imicimbi kodwa kubuthula nani ikhehla phela konke kudlula kuye phela ithele uma usenze ekhaya asigcinisi uma wenze lobo wakuthele asigqikoba kwakho kobo kasithatha ayokugqakisa uyise akhiphe ivenge lakabeke lapha athatha amnikeza oyise bakho okhokho bakho kudlule lakoze wofika uNkulunkulu wayecele mayibonge Nkosi abese khipha isibusiso adlulisele kundodanayo idlulisele kwazukulu sekhe njalo ngochungechunge sofika kuyihla sethe kuwe basho njalo omunye sikhuluma esikhulumeni ngomunye unyanga udwe koma nje yazi into ekhulumayo ngizelana nje ngoba ngifuna ukwenkosi ngoyibika uthi ufika amakhehla ngithathe wena ulokukhala njalo ufuna baba ucela isibusiso wabenza into uthi wena kade isibusiso sakho sakhisha uphekile umnyaka eyishumi sakhisha isibusiso asifika wena uthi cha uthi laselikhetha umesobhe kuyihlo uthi bahamba babuya sebembambe kanje uyise la ngemuva wena ubona iphoyisa amabamba isibosho uthi bambambe umkhulu udaka unyama amaphepha uyise uthi uyabona ndoda uma isibusiso sikhishwa sifike sikuqinisana thina lapha uNkulunkulu wecele kwesibongo akhiphe isibusiso asingezwe uNkulunkulu wakuyihla inkosi uthixo uthi akhiphe isibusiso asinikeze ukhulukhulwana walapha egcekeni ukhulukhulwana besabela izindlu zakho kwabelethini uthi sehla mntana msayeza fika kumina mkhulu wakho ngathatha mluyihlo ngamthuma ngokuyihlo wayephambi ngoba iseduze kumnyango eduze abantu abalazi ikhothama yile ndawo eseduze nomnyango uthi isekothameni lapho uthi uyihlo wakho wayelapho-ke ekothameni ngathuma yena ngokusanda ukufika uvele emhlabeni uthi manje umthunda ahambe isibusiso sakho uthi kade hambe nompheki ubaba wakho ethanda utshwala
nebhola ehamba nasisibusiso la edutshwala hlala wasilahla la engazi khona isibusiso sakhe wasilahla mntanami 10 years isibusiso sakhisha uyise wami ephuza utshwala afike kumphala nesibusiso bayibona ukukhula nosizi uyise hayi ngoba ehambe kangotshwaleni uthatha ufuzo lalapha ekhaya lapha ekhale mphefumule kuzonqamla impande yokufa isibongo nesibongo bayibongozi thina sivumele simthungu uthumekile lonke ekheni mama Nazareth unyaka siyathuma nyazwezulu cela sifune impande yomuntu oqala owapheka ukuthakatha egcekeni impande yomuntu oqala owaletha ubundindo egcekeni impande yomuntu oqala ozowangenwa umona lokuxobi nexabanisa nenzondo namaqhubu nokunyanga sifuna nkosusandelela lo muntu ushemba amlaphe lo muntu amgeze lo muntu ampheshe amdale kabusha amenze umuntu bese kuphela yonke lento ihambe ngochungechunge izizovela emhlabeni ngeyokuphinde kuzale ingane endala mayibonge Nkosi ushemba uzodala isizwe sisha ngalo umuntu wasekhaya mphefumulo singaba nayo nje inkani ngoba singabantu kodwa esikwazi ukuthi ushemba kakhulu nganingi ushemba kumabhekane njoba efile la unyazwezulu uyisonto mhlawumbe useyozafika ngoba siqhutshwa nomuzi njoba sifane nawo khandakanda lapha ekhoneni lo iphayini machine bosazotesta wathola udali uzombeka ngosuku lokuyaqala kumbe wakudrila imgodi qala yaphansi uzobamba isini nokhonkola ukuze kubuye bese kushaya ama-slab ngoba le ndawo yethu igcwalisiwe amaphepha amathambo abantu amathambo ey'lwane omatrasi yonke into ayikho ihlabathi yonke le ndawo masakha fanele siqale sivusisile simbe phansi sifake insimbi sifake ukhonkolo kube yimanje ukuthi ubona lolu kubhekile ngaphansi kunobheki obahamba ngaphansi kube yinsimbi right round ngoba ayikho ihlabathi mhlambe usefika wakhuluma abakhozi abahle basezulwini kwathi abantu abamakhala iphalisi ijahekile ezulwini iphalisi-ke ngolimi lesintu isikolo mayibonge Nkosi siyafunakala isikolo sasezulwini njoba ndethu babunene sekuqaliwe angishiwo wayeseqalile inganedli nayaphi ngathi mina into enoyenza lapho umuntu ongena ngesango lo muntu ongena ngesango i-10 wakhe uyokhipha nomndeni wakuwo uyokwenzela into ey'nkulu ekhipha 1,000 rand wakhe uyoba mkhulu ngoba uyobenikela nemndeni yakhe ngakala naso wakithi 3.5 makuza ama-architect ehlola lo msebenzi bekhala mphefumulo uthi 3.5 professional kodwa thina sayeka ku-1.5 owakukhishwa congolozelo 2 rand ngoba kwakunikela imndeni ingakho wapheka mayibonge Nkosi mhlawumbe kusesithumileke bakhulu abahle basezulwini uthi-ke asukuqala njengoba kade yethu babusendwa inkulumo yakho bathiwa beshumela iqala khona bahambe phambili bakhiphe inkulungwane maqala kwathiwa lo muzi umhlaba wonke asibaphoqi kuya ngokuthi uzwa kanjani emzweni yakho abantu baningi nabo bakhampele ukuthi bakuphi ingqondo iphaphela akekho phoqwa abashumayeli nje lawa abangamaqhawe asebezwini ngalo muzi bangaselela nje ebandleni lakubo balitelela isibusiso nalo njengoba kuselwa kade ngitshela nje ukuthi ethelweni labo baqalile bayaqoqa uphethe umnikelo manje ithi inkosi azanizobhalisa uhambe nerisidi ukwelethule mayibonge Nkosi ithi-ke inkosi yamaNazaretha bashumayeli sizani tshelani abantu ukuthi loya muzi noba uzowakhiwa lesi stage lokhu usizo abantu abaliphiwe ngesa stage abanikela ngey'nkomo zey'mbuzi ephakethe abanikele kuso lesi stage ngokuthatha khona wonke umnikelo wabo ikhiphe imndeni esigodini sosizi mayibonge Nkosi wasenzela walula thina esingenayo inkomo nembuzi akushiwo kodwa futhi uma unayo inkomo nembuzi unayo indlela yokuyithenga ungayithengi kodwa uma ufike obondeni la ungasazi ukuthi uzokwenza uyitholaphi imbuzi kunokuthi uthenge lezi zamandila lokhu kumhlophe ikaphu naloko bathi insikisiki lokoselento akufunakali lokho bathi kuthiwa ma-frappens ongangona cha thatha umnikelo wakho ushise liphephe ekhaya ufake emdlophini uthi inkosi phezu kwalesi sipesi sakho Nkosi nazi inkomo sakha ngazo lo muzi akha amathuna kithi
akha ithongo lakithi mayibonge Nkosi kusho uthumekile wakuthini mama Nazareth uthi batshela abantwana ukuthi lesi siteze emalika zomntaba sakhe bonke konke ababike kuso mayibonge Nkosi okazi ukuthi nawe othi uzonikela emini nawe othi uzonikela nomlingeni cha lo mnikelo wakhuluma nawe ngenhliziyo yakho ushebe usenhlizweni yakho abakithi basegazini lakho mayibonge Nkosi babikele ukuthi lo mnikelo yiwo lo esakha ngawo umuzi kaNkulunkulu uNkulunkulu wasekheli semtanakhe nayo ibabantu abantu ababona abantu abaqede kulunga ethuneni abantu asilungile nje ngoba baqede kulunga ethuneni abantu babekula lingana kade khulunywa manje abantu bayekhushuliziswa kade khulunywa manje mabe amathonga amathonga ethu sibafunga sofunga abantu abanjani akezwe bona mayibonge Nkosi ushebeke uNkulunkulu onabile usiza impofana usiza ongelutho ofana nami nawe nali ithubu seliphiwe manje nawe sekuyinkomo lomnikelo onikelayo Nkosi inkomo lezo usiqoqe umndeni wakithi amen amen wakho lawo manje ona isona inkomo zakithi lezi Nkosi esithi lokho umzwa Nkosi akakhiwa amathuna kithi akakhiwe Nkosi amathambo okho badliwa amabhubesi nabadliwa amakenjana amathumba abuyisene shela khona leso sona intombi ngeke ngiyibona kancane leyo ngizongidabuka ngidabule ilwane kuba kudliwa inyamazana ubona kuncane Nkosami ukhala sekuyigobonga waphosa amathumba waphosa nebindi kuyagijima othi sokubona kohlo ngizwe inhliziyo ibalisa usho ukuthi lokho kube babedliwa kanje phela babeshiya beyidincane lokho kube abantu bashiwa eyimpini besaqhuma phela ukusekhona mina asakwazi ukugijima mhlawumbe sakwazi isikhulele sinengane eswini sebeshaya ngomkhonto amabutho akade edlitelezi egcatshwe ngamafutha eyilwane asishaya isakwazi siwe phansi isikhulele siwumakoti lifike inketshali ajahe indawo inketshali jaha inyama nethambile nazi izizomkhulu sikakhukhukazi zomkhulukazayo fika sibhokoze ahushula ingane ikhulele eswini senketshali uyakhula lo ngane izoba idlozi phezu kwengane yakho iphenduka isilwane ingane ungahlali lutho ngaleni khushula abantu futhi noma sizadayiswa konke kade ngiyifunda ephepheni kuhlungu kanjani mhlawumbe naleyifundile lo kade ngizothuba nje kuthiwa uthi bona umsebenzi wabo bapheke ingane bayipheke ingane lesikhathi abantu bakhulu bathanda kulezi okuyimungu yabona lesithandayo kuthiwa yini enkothini Kali kumana lokho kakhulu ikhulwane abantu bayisaba nami ngizomshaya ubhalo abantu amathuba khona le ishwema njalo nje ishwama kutothatha zona lezi nkukhu zenyama uhlanganise ey'nkonzo yakho ngithengelibanakuteyi ngoba uyiqonde lezinyama ukuthi zinjalo kuba kuhlotanyana kuphephesana abantu emasuku upoloni awusaqondi mani wabhodloka lo muntu wathi hayi sayithanda lezo nyama waba lokho 5 years suke sithathambe inyama sithanda kabi lokho siqobe sipheke senze inyama senze ukudla okumnandi wawulawo lapho namhlanje asebenzekani ithuba ushemba sipha lona asigeze imphefumulo yabazakethu impendulo ibe ngabantu khona izokwazi usikhalima singadli ukungcola mayibonge Nkosi siyabonga ngicela ukuma la uNkulunkulu wasekuhleni ngicela ukuma la socela ubaba uMshumane Mlangeni asole ngalesihlabelelo lesi sihlabelelo esithi namhlanje nazizwakele 159 emva kwaso socela nansi imweni phambi kwami uthi baba wami uMshumane ukwethuke uMshumane ukwethuke tobe sesicela isifundise emva kokuthandaza inkosi kusiguqa abangcwele ihlabelelo 150 nesishagalolunye 159 Yes.
Mm-hmm.